this house again. Lokuba sibe kulendlu futhi. Amen. Praise Today God. I want to be quickly Namhlanje ngifuna ukusheshsha because I can feel the presence of God here. ngoba ngiyabuza ubukhona baNkulunkulu And lapha. the presence of God is here to change our life. Ubukhona baNkulunkulu lapho bashintsha impilo zethu. Whether you like it or not, Uyathanda noma you uthanda. cannot stop the power of God. Angeke wavimba amandla No matter kaNkulunkulu. what. Ngisho ngabe kuthiwa When the presence of God is present, uma ubukhona baNkulunkulu the bukhona, channel is broken. amaketanga aqashuka, Evil power they run away. amandla obumnyama abaleka, Sickness disappear. ukugula kuyanyamalala, Poverty disappear. inhlupheko iyanyamalala, Challenge disappear. izivinyo And ziyanyamalala. today the name of Jesus Christ Namhlanje igama likaJesu it will Kristu be manifested here. liza kuyibonakalisa lapha. Many they will be free today. Abaningi bazakhululwa You will namhlanje. be surprised Uzomangala how the power of God ukuthi amandla is kaNkulunkulu moving in your life. asebenza kanjani You empilweni will see yakho. sickness going Uzabona ukugula khamba because the presence of God ngoba ubukhona is baNkulunkulu here this morning. kulapha namhlanje In the name kuseni. of Jesus Christ. Egameni likaJesu In the name of Kristu. Jesus Christ. Egameni likaJesu In the Kristu. name of Jesus Christ. Egameni likaJesu Let me Kristu. start to tell you Sunday school Ake ngiqale ngibona uSunday school for the testimony. ngobufakazi. You must remind me next week. Kumele ngikhumbuze ngesonto I elizayo. have to bring everyone sweet. Kumele ngize namasudu ngaphathele wonke For umuntu. Sunday school. Ngiphathe Sunday school. Sunday I will bring sweet. You like sweet? You like a cake? Nithanda amaswiti noma nithanda amakeke? Cakes. Okay, we must buy a small carton of cakes. Ngamesithenge ikhathoni elincane la Amen. amakeke. I want them to testify more. Ngifuna befakaze kaningi. Because they challenge me. Ngoba bangiphosa isivedlinga Challenge yini. this one also. Baphinde futhi ba-challenge nalo. Ba-challenge nalo abanye ade behleli phansi. Amen. To see young children giving testimony. Ukubona abantwana abancane benikeza ubufakazi This is a courage. le kugqugquzeleka. And if we continue like this, Uma siqhubeka kanje, no matter what, ngisho ngabe kuthiwa we'll be having evangelists. Uzoshumayela wena. sizoba nabavangeli uzovangela wena. We thank God for everything God is doing here. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke akwenzayo We lapha. thank God for testimony. Siyambonga uNkulunkulu ngobufakazi. And I thank God for my son, Ngiyambonga uNkulunkulu ngendodana yami the one who was giving a testimony. uNkosikhona ateneza ubufakazi. What he saw in the dream. Lokho akubonile ephusheni. And I want you to tell him now, Ngifuna ukumtshela manje by the Spirit of God, ngomoya kaNkulunkulu. the shoes he received Icathulo kazamukelile is the power to move, amandla okuhamba that he can move. ukuba akwazi ukuhamba To go to preach the good news. ayoshumayela indaba ezinhle. Go to every house in Mevam. Angene indlu nendleme This is evamhlophe. what God tells you. Yilokhu uNkulunkulu akutshene The khona. shoes is for you to walk, Lezi icathulo zokuthi uhambe, not to sleep. hayi zokuthi You ulale. go to knock every house. Ezokuba ungqongqoze yonke Tell into. about Jesus. Ubatshene ngoJesu The Kristu. one who receive a cloth Lo owamukele impahla must be behind you. kumele besemva kwakho. Because the anointing will be upon her shoulder. Ngoba ugcobo luzoba semahlombe akhe. Who is the one? Is you. The anointing will be moving through the shoulder of this one. Ugcobo luzobe dlulela emahlombe alona In other umuntu. words, let us stand up. Ngamanye amazwi asimeni. Let us shake us Mevam shop. Asinyakaze simeva By mhlophe. the power of Holy Ghost. Ngamandla kamoya Let ngcwele. Mevam shop hear the power Imeva of Jesus. mhlophe ayizwa amandla kaJesu Kristu egameni I thank likaJesu. God for this man. Ngiyambonga uNkulunkulu ngale This is ndoda. a friend of mine. Lo umngani wami. This one Lo is the first time to see me preaching now. ungoqala uthangone lishumayela manje. And I want to pray for him. Ngizomthandazela futhi. Because he has a full challenge. Ngoba unezivinyo And eziningi. by the power of God, Ngamandla kaNkulunkulu something is going to change. khona into ezakushintsha. I'm going to pray for you. Ngizakuthandazela. I don't want you to cry. Angifuni ukuthi ukhale. I don't want you to cry. Angifuni ukuthi I don't ukhale. want you to cry. Angifuni ukuthi In the ukhale. name of Jesus Christ. Egameni likaJesu I Kristu. don't want you to cry. Angifuni ukuthi ukhale. Amen. We want to stop the Christ today. Siza kumisa ukukhala That is namhlanje. how God works. uNkulunkulu usebenza kanjalo. We are going to put end to the cry today. Amen. Thank God for everyone who is here. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawo wonke umuntu lapha. May God bless you. uNkulunkulu akanibusise. And I'm praying that God will go to increase. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu andise. As I move from here, Njengalokho ngisuka lapha we must go to look for our chairs. kumele sibuka nezicathulo zethu ihlalo zethu. Next week I want the chairs here. Ngesonto zangidinga ihlalo lapha. You must bring my chairs. I have many chairs here, Mevam Shop. Kumele belethe ihlalo zami ngehlalo eningi lapha You emamhlophe. must bring it to them here. Kumele beyilethe la. In the name of Jesus Christ. Egameni Because likaJesu. we are here to do the work of God. Ngoba silapho uzokwenza umsebenzi God kaNkulunkulu. didn't call me to do other things. uNkulunkulu angibizanga ukuthi senze ezinye izinto. But God called me to preach His Kodwa word. uNkulunkulu ungimemile ukuba And ngishumayele everyone abazakhe who izinto. come to me, Wonke umuntu ozoza kimi
no matter what, ngisho ngabe you kuthiwa will receive the reward of my God. bazokwamukela umvuzo kaNkulunkulu wami. Gogo's story was giving a testimony. Ugogo uSithole bathi lezi ubufakazi. But when his story was alive, Kodwa ngenkathi uSithole saphila, he came to me. weza kimi. He was sick. I prayed for him. Wayegula I ngomthandazelo. said, I see you drinking too much. Ngathi ngikubona ukuphuza kakhulu. And I want to give you punishment for drinking. Ngathi ngizokunikeza isijeziso I sokuphuza. will pray for you. Ngizokuthandazela. As you drink at home, Njengoba uzophuza you ekhaya, are going to vomit. uzakuphalaza. That is what I say. Yilokho engakusho. And I pray for him. When he Ngamthandazela. arrived here, Uma efika la, when he drinks, uma ephuza, he started to vomit. waqala waphalaza. Paraza diwasabu Jehovah. Waphalaza until he fears the Lord. I am telling you that God has the power. Ngilapho kuzokutshela ukuthi uNkulunkulu unamandla. There is a one woman from Skawini. Kukhona omunye wesimama sesikaweni. His son was mentally ill. Indodana yakhe ephazamise ngomqondo. Wayihlanya. He was ill. Wayihlanya. And I said, bring him to church. Ngathi mlethe enkonzweni. The woman said, Mfundisi, Wathi owesimama mfundisi, we cannot bring this man because he's fighting us. angeke siyilethe lelo ndoda ngoba ilwa And I nathi. said, go and take a picture. Ngathi hamba uthatha ithombe. She could not even take a picture of the boy. Ubengekwazi ukuthi uthathe ithombe Because the zomfana. boy will go to break the cell phone. Ngoba umfana wayezobulala And she ngishifoni. said a small child like this. Wayesethumela umntwana omncane And the njengalo. small child took a picture. Umntwana omncane afika wathatha They isithombe. brought the picture to us. Baletha isithombe And I sefoni. lay hand upon that cell phone. Ngabeka isandla sami leso sithombe I lay sefoni. hand upon that cell phone. Ngabeka isandla sami leyo And I phone. say in the name of Jesus, Ngathi egameni I likaJesu speak healing. ngikhuluma uphulukiso. Immediately. Ngophuthuma. Immediately. Ngophuthuma. That mental disorder left him. Lokho kuhlanya kwamshiya. He became normal. Wabuyela esijwayelekile. Waphila. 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 Immediately. Ngophuthuma. This is, I want you to show you that. Ngifuna ukutshengisa. You say that no one can call me here. It's God who allowed me to come here. Akekho ngangibiza lapho uNkulunkulu ongibizela. And they know I don't go anyhow, anywhere. Bayazi angihamba isinomi kanjani noma ikuphi mina. If God say move, Uma ethi uNkulunkulu hamba. we have a church there by how much she's called? Mshengu. We're meeting there. Besikade sihlanganela kwama But Mshengu. God said, leave that place. uNkulunkulu athi ngishiye la ndawo. I don't care. I Anginjani. don't look anyone. Angibuka omunye But umuntu. I follow Jesus. Kodwa ngilandela uJesu You Kristu. see, I saw it's the first time to see you. Uyabona ngiyaqala But ukubona. I see you crying. Kodwa ngithi ngikubona ukhala. I don't know. Angikwazi. I don't know the problem with it. Angiyazi nenkinga onayo. But I'm telling you that I see you crying. Kodwa ngiyakutshela ngithi ngikubona ukhala. But I am here to tell you that Kodwa ngilapho if uzokutshela. God can show me this, uNkulunkulu ekwazi ukungitshengisa God can lokho. stop it. uNkulunkulu engangimisa futhi. This is what I want to tell you. Yilokho engifuna ukukutshela If God khona. can say that this one is crying, Uma ethi uNkulunkulu lo uyakhala. God also can stop it. uNkulunkulu engangimisa But futhi. there is something you have to do. Kodwa khona into okumele uyenze. Because God cannot come to us Ngoba uNkulunkulu angeke eze kithi. without us to do something. Ngaphandle kokuthi thina senze into In ethize. other words, call upon me. Ngamanye amazwi ngibize. That is what the Bible says. Yilokho iBhayibheli Call lisho. upon me Ngibize in the time of trouble. ngosuku And lwenhlupheko. I will hear you. And Ngiyokuzwa. I will rescue you. Ngiyobe senguhlenga. In other words, Ngamanye if amazwi you call God, uma ubiza God uNkulunkulu, will come. uNkulunkulu If you uzoza. don't call God, Uma ungambiza God will uNkulunkulu, pass you like this. uNkulunkulu uzakudlula nje He kanje. will pass you by this. Uzakudlula nje And kanje. he will do nothing. Ngeke yenze But ngeze as you lutho. say, oh God, Kodwa mawuthi help uNkulunkulu me. ngisize. God will come to you. uNkulunkulu uzoza And he kuwe. will help you. Ebese He will yakusiza. take you. Uzobe He will sekuthatha. go with you. Ebese He hamba will nawe. fight for you. Ebese elwa He will nawe. deliver you. Uzobe He will sekhuluma. change the situation. Ebese shintsha isimo. Because you called him. Ngoba I umbizile. want you to understand Ngifuna today ukuthi uqonde namhlanje power of God ukuthi amandla is here kaNkulunkulu today. alapha namhlanje. Is here today. Alapha namhlanje. Don't look at me. Ungangibuki mina. I am nothing. Angilutho. But I know God Kodwa ngiyamazi can change uNkulunkulu your situation. engashintsha isimo sakho Today. namhlanje. Today. Not Namhlanje. tomorrow. Not tomorrow. Hayi kusasa. Not tomorrow. Hayi kusasa. Not tomorrow. Hayi kusasa. Today. You Namhlanje. have to believe. Umele ukholwa. You have to believe. Umele ukholwa. And I thank God Ngiyambonga uNkulunkulu for people like this. ngabantu abakanje. Because if you are determined, Ngoba uma if you uchaziselekile, stand up uma ukwazile ukuma, through you, wama, God can save you from trouble. uNkulunkulu mayimele ngawe God engayisindisa want ngomhlobo. one man. uNkulunkulu ufuna umuntu God oyedwa. want one woman. uNkulunkulu ufuna Who wasimame nje can say, umuntu. I want to
go. Othi ngifuna ukuhamba. Tuma mina. Ngithume Send sendini. me. Ngithume. I want to go. Ngifuna ukuhamba. And show me what to do. Bese uyangitshengisa As ukuthi I arrive there. njengalokhu As ufika. I enter this house. Njengalokhu ungena kule. And as you come to this house. Njengalokhu ufikile I kule. pray that your problem Ngiyathandaza is going ukuthi to end inkinga today. yakho izophela I namhlanje. say as I enter Ngithi here njengoba today. ngenile And lapha. you come here today. Weza nawe lapha I say your namhlanje. problem. Ngithi inkinga You yakho got to end it today. iza kuphela Well, no namhlanje. matter how the problem Ngisho is. bekuthiwa inkinga I know zingakanani. some of you have a problem. Ngiyazi abanye benu Are you baneyinkinga. studying? Uyafunda? Uyafunda? Funda bezibani? Tell me. You must review mathematics. Kumele ubukisise imath. Mathematics. Kumele ubukisise imath. Math. She's looking down and saying, "No, for this, mathematics. You fail and jump. You fail and jump. Fail and." Hallelujah. Amen. Amen. In other words, what the Bible says, call upon me. Ngamanye amazwi iBhayibheli lithi ngibize. For what? Umbizelani na? For help. Umbizela In usizo other words, if you kuNkulunkulu. have a problem at school, Ngamanye amazwi uma unenkinga esikoleni. you must say, God, I don't listen. I don't hear mathematics. It doesn't enter my mind. Kumele uthi angizwi mathematics ayingeni nasengqondweni yami. Life science, I don't know life science. Umtshela uNkulunkulu ukuthi ne-life science awuyazi. You must speak what is the problem. Kumele ukhulume inkinga yakho. Don't go to school like this. Kumanje esikoleni And nje. you are failing. Ebese When you uyafeyila. come back, you Uma ubuya. say, oh God, Thani you say, uNkulunkulu. call upon me. Uthe I will angubize. hear you. Uza And I kungizwa. will help you. Wena uzobe Help me usungihlenga. to learn Ngisiza mathematics. ukuba ngifunde i-mathematics. Hallelujah. Praise the Lord. I'm here to bring a change. Ngilapho uzoletha ushintsho. Because we must have a new set mind. Ngoba simele ukuba nengqondo ehlelele kabusha. Because as a Christian, Ngoba njengomKristu we think we come to God to trust Him to heal us only. sicabanga usize uNkulunkulu nje ukuba sikhalele ukuthi asihlenge nje kuphela siphilise kuphela. No, we must ask Him even to open doors. Simele ukuba simcele ukuba avule neminyango. We must ask us to stop crying. Kumele simcele futhi ukuba mise nokukhala We kwethu. must ask us to remove pain. Kumele simcele asuse nobuhlungu. Pain in our body. Ubuhlungu And obusemzimbeni if you yethu. believe, Uma ukholwa, pain will go. ubuhlungu In buzonyamalala. other words, I want you to understand. Ngamanye amazwi ngifuna ukuthi uqonde. God is able uNkulunkulu uyakwazi to do great things. ukwenza izinto ezinhle. Let us go to the Bible. Ake siyene eBhayibhelini. I want us to open the book of Exodus chapter 3. Ngifuna sifunde incwadi ya-Exodus chapter 3. And I want you to read from verse 6. Ngifuna sifunde kusukela kuverse 6. Start by 7. Karibu 7 sishesh. Because I want to speak and I want to pray for people and we'll go home. We finish our service. Sibonge kakhulu sekunovelo naye sinamhlanje kamukile. Wanyamala ufana nofish emanzini, awubambeke ufish emanzini. Shelela. Nawe uyashelela. Shelela. Shelela. Ushelela uzobambeka ufish. Ushelela uzokubamba. Uyayizwa lo mhlabelelo wami ngithunga manje. Imfishu shelela umfundisi uzokubamba. Banjiwe namhlanje. Amen. Baba busisa izwi lakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyofunda incwadi kaExodus 3. Isihloko. uNkulunkulu usibonakalisa esihlahleni esivuthayo. Verse 7. Yes, 7. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeliyo babo. Ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Verse 8. Ngehla ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe. Ngibakhuphule kulelozwe. Ngibayise ezweni elihle elibanzi. Izwe elichicima ubisi nezinyosi. Indawo yamaKhanani, neyamaHeti, neyama-Amora, namaPerizi, neyamaHivi, neyamaJebusi. Verse 9. Bheka manje
Gibhithe abacindezela ngakho. Verse 10. Hamba lapho. Let us go to the word of God now. Ake siniswe I uNkulunkulu. want you to understand this. Ngifuna ukuthi uqonde lokho. This is a story of the children of Israel. Le indaba abantwana And the bakwa-Israyeli. Bible shows us iBhayibheli they yasitshengisa were in Egypt. babeseGibhithe. And in Egypt, they eGibhithe were slaves. babeyizigqila. When you are a slave, Uma you uyisigqila don't have a right. awunalo You ilungelo. do what they ask you to do. You Wenza lokho abacela ukuthi don't ukwenze. have a time to rest. Awunaso isikhathi You sokuphumula. must work according to your master. Kumele usebenze njengokusho wenkosi You yakho. cannot go left. Angeke uhambe uye You kwa-left. cannot go right. Angeke ukwazi ukuya You ngapha must do kwesokudla. what the master says. Kumele wenze lokho inkosi yakho ekutshela And the khona. Bible says now, Lapho iBhayibheli yasho-ke people, manje. they were oppressed. Laba abantu They babecindezelwe. were oppressed Babecindezelwe. with many problems. Iy'nkinga ey'ningi. And the Bible shows us Lapho iBhayibheli they yasitshengisa. cried to God. Bakhala They uNkulunkulu. cried to God. Bakhala As uNkulunkulu. they cried to God, Njengalokho babekhala God heard their uNkulunkulu. cry. uNkulunkulu wezwa ukukhala kwabo. when he heard their Uma cry, ezwa ukukhala the kwabo. Bible says iBhayibheli God lithi came down. uNkulunkulu wehlela He phansi. came down. Wehlela When phansi. he came down, Uma ehlela he didn't phansi. go to Egypt. Akazaye He didn't go to Egypt. akazange He went eGibhithe. to Moses. Waya kuMoses. Why Moses? Kungani Because uMoses? Moses could hear the voice of Ngoba God. uMoses wayekhona ukuzwa iphimbo Moses can likaNkulunkulu. communicate with God. uNkulunkulu wayekwazi ukukhuluma He said, noNkulunkulu. Moses, Wathi Moses, I heard the cry ngizwile ukukhala of my children kwabantwana bami in Egypt. eGibhithe. And I have come down. Ngehlele I phansi. want to rescue them. Ngifuna I ukubahlela. want to take them out. Ngifuna In ukubakhipha. other words, Ngamanye amazwi, for God to do something here, ukuze uNkulunkulu enze into we lapha. use someone. Kumele asebenze umuntu No matter othize. what. Ngisho ngabe You kuthiwani. can cry to God. Ungakhala God uNkulunkulu. help me. uNkulunkulu ngisize. Tomorrow, Kusasa someone can call you. umunye ngakufonela He said, kusasa. I have a job. Athi Do nomsebenzi. you want a job? Athi ufuna umsebenzi. You are asking for a job. Ubukade ucela God is umsebenzi. going to touch someone uNkulunkulu uzakuthinta who is umuntu going to othize. open doors Ozavula iminyango for you to get a job. ukuze wena ukwazi ukuthola You can be umsebenzi. crying for healing. Ungakhalela You ukuphulukiswa. can be crying for healing. Ungakhalela God ukuphulukiswa. will send me. uNkulunkulu And uzakungithumela. then I touch you like this. Uma nguthinta The kanje. healing take place. Ugula ubone In other words, kusuka ngamanye amazwi. when God wants to do something, uNkulunkulu efuna ukwenza into He will ethize. use someone. Uza kusebenzisa And umuntu today othize. I am here. Namhlanje God ngilapha. has sent me here. uNkulunkulu ngithumelele la. I said God has sent me Ngithi here uNkulunkulu to ngithumelele la. meet you. Ukuba ngidibane nawe. minister to you. Ukuba ngishumele To speak kuwe. to you. Ukuba ngikhulume To nawe. pray with you. Ukuba ngithandaze kanye That nawe. God will change Ukuze life. uNkulunkulu akwazi ukushintsha That God impilo will yakho. change the situation. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukushintsha You will be isimo sakho. surprised. Uzakumangala. I say you'll be Ngithi surprised. uzakumangala. How things will Ukuthi turn izinto around. zakushintsha They'll turn around kanjani. like Ukuthi this. zakushintsha kanjani. By the power of Ngamandla kaNkulunkulu. And God said, I heard their cry. uNkulunkulu uthi ngizwile And ukukhala I have kwabo. come down Futhi ngehlele to phansi. rescue them. Ukuba ngibahlele. This is what I want you to Ilokho ngifuna understand. ukuthi uqonde. You cry for many years. Ukhalile iminyaka You eminingi. spoke to men for God many Ukhulume years. nabantu abaningi. But today is your day. Kodwa namhlanje usuku lwakho. Today is your day. Namhlanje usuku To lwakho. come out of that Ukuba situation. uphume kuleso simo. That sickness Lokho kugula must come out kumele today. kuphume That namhlanje. problem Leyo nkinga must leave it kumele today. ikushiye That namhlanje. weakness Lobo to buthakathaka read the Bible. kokufunda That iBhayibheli. weakness Lobo buthakathaka not to pray. lokuthi ungakwazi That weakness ukuthandaza. will leave you today. Lokho buthakathaka buzakushiya In the name namhlanje. of Jesus Christ. Egameni I lika am Jesu. here to tell you Ngilapho ngizokutshela. When you cry to Uma God, ukhala God hear your uNkulunkulu. prayer. uNkulunkulu ayizwa umthandazo God will wakho. answer you. uNkulunkulu no uzakuphendula. matter what is the challenge, Ngisho ngabe kuthiwa isiphi I am isivivinyo. here to tell you Ngilapho ngizokutshela that God is able ukuthi uNkulunkulu to uyakwazi change that ukuba situation. shintsha leso simo. What God wants, uNkulunkulu akafunayo. God wants someone uNkulunkulu ufuna umuntu who othize is dedicated to Him. ozinikelayo kuye. The one who gives his life to Him. Lo onikela impilo yakhe The kuye. one who fears His commandment. Lo osaba imiyalelo The yakhe. one who walks according to His word. Lo ohamba ngokwezwi lakhe. Because when you walk according to God's word, Ngoba uma uhamba ngokwezwi when kaNkulunkulu, you cry to Him, uma ukhala kuye, God will answer you. uNkulunkulu Because uzakuphendula. the Bible says, Ngoba iBhayibheli my lithi hand is not too short, and isandla sami asikho my sifishane. ears are not closed Indlebe zami ayivalekile to hear your cry. ukuba zizwe ukukhala But your kwakho. sin Kepha isono sakho has separated me, sesingihlukanisile me with you. kanye nawe. In other words, Ngamanye amazwi, there's something you
must look upon. Ukhona izinto okumele uyibheke. Sin is a danger. Isono siyingozi. Sin is a danger. Isono siyingozi. Sin separates us with God. Isono siyasihlukanisa And when we noNkulunkulu. are separated with God, Uma sesihlukane the noNkulunkulu, hand of God cannot touch us. isandla kaNkulunkulu asikwazi But when we ukusithinta. are connected with God, Kodwa uma sixhumene the hand of noNkulunkulu, God is upon us. isandla kaNkulunkulu And siphezu when kwethu. we call upon Him, Uma He simbiza, say, my daughter, uthi ndodakazi my yami, son, uthi ndodana my yami, hand is holding isandla you. sami Fear sikubambile. not. Ungesabi. Even if we pass in the Ngisho water, ngabethi udlule if emanzini, you pass in the ngisho fire, ngabethi udlule the fire emlilweni, will not burn you. umlilo Because uzushisa. I am with you. Ngoba nganye This nawe. is the word of God today. Yilanga izwi likaNkulunkulu In the namhlanje. name of Jesus Egameni Christ. likaJesu When Kristu. God is with you, Uma uNkulunkulu ekanye nawe, no one can against you. akekho ngamelana nawe. No one. Akekho noyedwa. Akukho ngisho noyedwa. Akukho ngisho noyedwa. Akukho noyedwa. Ngisho ngabe kuthiwa abantu bakuhlasela kanjani, They can do nothing. angeke benze lutho. They will fall down. Baza kuwa. They want to say, what did you have? Bazothi yini nayo? Why? Kungani? Because they tried, they failed. Ngoba bazamile bahluleka. That is why if you want to succeed, Yingakho uma ufuna ukuphumelela, we must hold Jesus Christ. kumele sibambelele We kuJesu. must surrender our life to Jesus Kumele Christ. sinikele impilo yethu Don't kuJesu. ask Jesus Christ to help you. Singamcela nje uJesu ukuba sisize. When you are doing nothing, Ubungenzi lutho. you must give your life to Him. Kumele unikele impilo yakho You kuye. must surrender your life to Him. Kumele unikele impilo yakho kuye. Number two, Okwesibili, you must win soul for the kingdom. kumele uzuze imphefumulo izuzele umbuso Because kaNkulunkulu. the Bible says, Ngoba iBhayibheli as lithi, my Father sent me, njengalokhu uBaba I engithumile, send you. ngiyakuthuma In nawe. other words, Ngamanye when amazwi, you invite someone to the prayer area, umema umuntu othize la you are doing emthakazweni, the word of God. wenza umsebenzi I don't kaNkulunkulu. know the one who invited this man. Angazi ukuthi uba nomemelo. Who invited this man? Uba nomemelo. Simshayile izandla bazalwane. In other words, Ngamanye amazwi, when you invite someone, umema umuntu othize. let me give you an example. Ake nginikeze isibonelo. It's the first time to see our mother here. Okokuqala ukuba sibone lapha umama wethu. It's the first time to see her. Okokuqala. But the first thing I say, I see you crying. Kodwa okokuqala ngithi ngikubona ukhala. There are many people who could meet her. Kunabantu abaningi bebengadibana naye. But no one say, I see you crying. Kodwa akekho ongasho ukuthi ngikubona ukhala. But me, when I look at this, I see other problems. Kodwa mina mangimbona ngibona ezinye inkinga. Amen. Amen. In other words, God, if you invite her, you are doing the work of God. Ngamanye amazwi uma umema wenza umsebenzi Because kaNkulunkulu. God wants to meet her needs. Ngoba uNkulunkulu ufuna udibana nezidingo That is zakhe. why if you want to succeed, Yingakho uma ufuna ukuphumelela, we must invite more people to God. kumele simeme abantu abaningi We embusweni must bring kaNkulunkulu. more people. Kumele silethe abantu Those who are abaningi. smoking drugs, Laba ababhema idakamizwa. we must bring them. Kumele And sibalethe. God is going to help them. uNkulunkulu uza kubasiza. Because if someone comes here, Ngoba umuntu othize uma eza la, need the help from God. udinga usizo oluvela And God will kuNkulunkulu. want to meet him here. uNkulunkulu uza kudibana naye la. Because he took a step Ngoba uthathile to igxathu come to Jesus Christ. lokhu beze kuJesu And Kristu. Jesus Christ will receive him. uJesu Kristu amamukela. And that is why the Bible says, Yingakho iBhayibheli lithi, come to me uthi woza kimi with all your burden. nayo yonke imithwalo I yakho, will give you rest. ngizakunikeza This is impumuzo. what the Bible says. Yilokho iBhayibheli If you likusho. want to see the power of God in our Uma lives, ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu if you empilweni want to yakho, see a change in our uma lives, ufuna ukubona ushintsho we empilweni have yakho, to learn to cry to kumele God. ufunde ukukhala We have to kuNkulunkulu. speak to God. Kumele ufunde ukukhuluma And when noNkulunkulu. you speak to God, Uma ukhuluma you noNkulunkulu, must have expectation. kumele ube You nokulangazelela. must have Kumele expectation. ube nokulangazelela. When you have expectation, Uma you unokulangazelela, will have a faith uzoba nokukholwa in God. kuNkulunkulu. Because the Bible says, Ngoba iBhayibheli lithi, when you pray, uma you uthanda, have to believe umele that ukholwa what you ask, ukuthi lokho you ocelayo have received it. usukwamukele. In other words, you have Ngamanye expectation. amazwi That unokulangazelela. even if no matter how the situation is, Ngisho ngabe kuthiwa isimo sinjani, what I ask God engikucelile is uNkulunkulu given to me. kunikeziwe I mina. am waiting Ngilindele to see the manifestation. ukuba ngibone ukubonakaliswa In kwakho the name of Jesus Christ. egameni This is likaJesu. my word today. Yizwi lami ke lolu But I namhlanje. say I will not take long
long. ngoba ngithanda ngizokuthatha I will isikhathi be coming eside here to give you a word of encouragement. ngizoba ngizokuzonika izigqu The word of strength. izwi lokugqugquzela And to pray for you. lokuqinisa bese Because ngiyakuthandazela I want in 2 months, ngoba ngifuna ukuthi ey'nyangeni in 2 embili months here, ey'nyangeni embili people la are giving a big testimony. abantu belethu ufakazi In omkhulu this house. ngisho kulendlu In this house. kulendlu le People to give a testimony abantu balethu of the ufakazi power of God. bamandla As we kaNkulunkulu go out, njengalokhu people sisaphuma they go to ask us, abantu baza kusibuza What happened? ukuthi kwenzakaleni there is a lady in Pangeni. kukhona wesimame lapha empangeni She's from Machana. owasematshana She came last year. weza ngonyaka ophelile When she came, uma efika she had finished the study wayeseqedile izifundo zakhe for teaching. zezifundo Teaching. zokuthishela 3 years, emva kweminyaka emithathu she didn't get a graduation. akazange athole iziqu zakhe Every time they go to do graduation, the name doesn't come out. ngasonke isikhathi uma sekwisikhathi so-graduate igama lakhe belingaphumi And I pray for her. ngase And I ngiyamthandazela say next year, ngathi unyaka at ozayo the time for graduation, ngesikhathi you are so-graduate going to graduate. uza-graduate As I spoke, njengalokhu ngakhuluma the following year, ngonyaka ozayo they called her bamfonela for graduation. ukuba She azo-graduate went to Durban for graduation. waya edebheni She came with yograduate paper. waseza namaphepha After paper, emva kwamaphepha she said, "Do this. ngathi mfundisi I want you to pray for job." ngifuna uthandazela The umsebenzi time she was, I said, "Bring the paper." ngabe sengithi buyisa amaphepha When she went home, uma ekha she found her paper disappeared. wabona amaphepha esengekho In the house. endlini She put somewhere in the drawer like this. wayewabeka nje edroweni ekanje When she opened the drawer, the paper not there. uma evula umnyango amaphepha ayesengekho lapha She came to me. wayeseza She kimi said, "Mfundisi, wathi mfundisi paper disappeared. amaphepha anyamalela How are you going to get a job?" ngizawuthola njani I umsebenzi said, "I am telling you, ngathi ngiyakutshela the God who I serve, unkulunkulu engimisebenzelayo anything that took in the paper, yonke into ethathela you amaphepha got to bring them." iza kuwabuyisa When she went home, meyekhaya she found the paper there. wabona amaphepha esela Sengiyalibuka manje sengikhulumile ngesamsana. There is another boy from Msangweni. khona omunye umfana wasemasangweni He was going to marry, wayezoshada and he had a picture of her fiancé. wayenethombe zomakoti wakhe And in the round where he stayed, kulo round akahlala komfana the pictures disappeared. iy'thombe zanyamalala When the picture disappeared, he came to me. uma iy'thombe He nyamalala said, weza kimi "Mfundisi, wathi mfundisi the picture disappeared. iy'thombe nyamalala We took everything in my round, sisuse yonke into yokurandi wami sibheka but the picture didn't find. kodwa sitholanga I sithombe said, "My son, ngathi indodana go yami back home. ngathi hambe ekhaya You got to find the picture." uzokuyibona He iy'thombe went home. wayekhaya When he arrived in the round, uma efika he kurandi found the pictures there. wayibona iy'thombe The picture sey'thombe didn't appear. wayithola I am here to tell you that ngilapho uzokutshela demons they can attack you, amadimoni but angakuhlasela God can bring what demons store. kodwa unkulunkulu engabuyisa lokho kutshontshwa amadimoni Amen. Amen. God can bring it. unkulunkulu engabuyisa No matter how powerful the enemy is. ngisho ngabethi isitha sinamandla kanjani There is one lady who came to me. khona owesimama oweza kimi Bazalwana, I'm giving testimony for you to understand that. The problem we have is incane. Inchika sinazo zincane. ngilethe ubufakazi ukuze uqonde ukuthi inkinga His husband went to Johannesburg for 11 years. umyeni wakhe wayese egoli iminyaka eyishumi nanye He doesn't like to come. wayengafuni ukubuya He came to church, it was in February. weza esontweni lowesimama I pray for that lady. ngamthandazela lo wesimama You know, when she came, she had two problems. uyazi inkathi ifika ney'nkinga eziwu-2 Number one, they have a boy who killed someone. okokuqala babenomfana owayebulala umuntu othize And this boy was going to be sentenced life sentence. lo mfana lo wayezogwetshwa nje udilika jele I said, bring the photo of that boy. ngathi kwisithombe I pray for that boy. And ngamthandazela I said, this boy is going to come out of the prison. ngathi lo mfana uzophuma They ejele were lying to me babeqamba amanga that the boy didn't kill this person. ukuthi umfana kaze But mbulala I say, as I look to this picture, ngathi mangisibona I isithombe see this boy killed the person. ngathi ngiyambona umfana umbulala umuntu But because you come here, kodwa ngokufikile God is going to show you mercy. unkulunkulu uzakutshengisa umusa They went. balini After 2 months, emva kwey'nyanga embili the boy was released. umfana wakho He came out. waphuma She said, "Please, I have a problem for my husband, 11 years." wasezobika indaba yomyeni wakhe uthi nonkinga ngokuyena kwiminyaka eyishumi nanye. Yayizona iminyaka emingaki? Ingaki? 11. Ubaba sewazama, bazamele ngole akafuna buyi.
Amen. La kuhamba wabona isikhathi abaleka kulo itshele mina ngizombuyisa ingane. Amen. You know God is a great God. uNkulunkulu omuhle. It was a February. I say count mom. Ngathi ba. March. Ngathi March. April. Ngathi April. May. Ngathi May. June. Ngathi ngoJune. In June. ngoJune. This man is coming back. Le ndoda yabuya. No, I said he will come back in June. Ngathi uza kubuya ngoJune. Hallelujah. Yeah, you saw that mazamana. It was in February. February. Namtshela ubali inyanga. March, April, May, June. Noma kanjani uyabuya. Ngamtshela ngathi ngoJune mhlawumbe kuthiwani yabuya. And as I spoke it, Njengalokhu ngakukhuluma. The 1st of June, uJune uqala. the man appeared to home with the car. Indoda yafika hamba ngemoto. June 1st. uJune uqala. Why I'm giving this testimony Kungani ngilethela is ubufakazi? to tell you that I say 2 months here. Kuba ngikutshengisa ukuthi njengoba ngithi I said 2 ngiyembili. months here. Ngithi lapha inyanga zimbili. You are going to testify. Nizofakaza. No matter what. Ngisho ngabe kuthiwa. No matter what. Ngisho ngabe I said 2 months. Ngithi inyanga zimbili. This is a May, no? uMay. I said June. Ngithi June. The end of June. Ngithi uJune As uphela. we started in July. Njengoba siqala From uJuly. 15th of July. Usula nge-15 Write it down kaJuly. the testimony here. Ubhale lapho ufakazi uzakubona. 15th of July. Nge-15 kaJuly. Write it down. Bhala phansi. The testimony here. Ufakazi lapho. People that testify. Abantu bazofakaza. Those who are failing at school. Laba ade befeyile esikoleni. You will be surprised Uzakumangala. how God put another wisdom in your mind. Ukuthi uNkulunkulu usefaka kanjani ukuhlakanipha And omngaka you start ezingqondweni to yakho. pass without problem. Uzokubona ukuthi uphasa ngaphandle In the name kwenkinga. of Jesus Egameni Christ. You likaJesu. cannot come into the prayer Angeke uze and emthandazweni. go to fail at school. Ebese uyafeyila esikoleni. Ayihlakane le nto. Unless you don't see that you need God to help you. Ngaphandle mokuthi awuboni ukuthi wena udinga Because the uNkulunkulu Bible akusize. says, is anything hard with God? Ngoba iBhayibheli lithi ngabe ikhona into enzima nako Nothing uNkulunkulu. hard with God. Ha What is akukho the hard into enzima with God? kuNkulunkulu. Yini enzima na Is kuNkulunkulu? us to understand Yilokhu thina kuba that siqonde. God can help you in that problem. Ukuba siqonde ukuthi uNkulunkulu engasisiza kuba kuleyo nkinga esibhekene nayo. If you don't understand that God can help you, Uma ungaqondi ukuthi uNkulunkulu engakusiza, there is no way to can be helped. ayikho indlela ongasizakala But ngayo. if you see that God can change my situation, Kodwa uma ubona ukuthi uNkulunkulu engashintsha isimo sakho, He will do it. uza kukwenza. In other words, Ngamanye amazwi, if you want to see God uma udinga ukubona in uNkulunkulu your life, empilweni yakho, you must believe umele ukholwa that He is able ukuthi uyakwazi to do ukwenza what you are not able to. ongakwazi ukwenza wena. Maybe kuhlula wena. Lento eshulayo, uNkulunkulu uyaze kwenzela isikhathi umthemba wena. uNkulunkulu uyakwazi ukuyenza ngesikhathi umethemba. In other words, Ngamanye there amazwi, is a homework for us kukhona umsebenzi to ongowethu trust God, ngokuba sethemba to believe uNkulunkulu, God, ukuba sikholwe to uNkulunkulu, dedicate ourselves to God. sinikele impilo zethu uNkulunkulu. You know, today people they don't understand. Uyazi namhlanje abantu abaqondi, People they don't see the way of God. abantu abayiboni indlela kaNkulunkulu. Because God can raise only one person. Ngoba uNkulunkulu engaphakamisa umuntu oyedwa, Only one person. umuntu oyedwa, God can use him to change our life. uNkulunkulu engamsebenzisa ukwashintsha impilo Only yethu. one. Oyedwa nje, Only one. oyedwa nje Only umuntu, one. oyedwa. But we have to believe. Kodwa simele And ukholwa. if God raises someone, Uma uNkulunkulu no ephakamisa umuntu matter othile, how he is, even he raises a small girl like this. ngisho ngabe kuthiwani, ngisho ngabe kuthiwa uphakamisa intombazane encane kanje, Don't look to your age. ungabuki iminyaka yakho. If God wants to use this Uma one uNkulunkulu efuna umsebenzisa to lokho change your life, ukuba ashintshe impilo yakho, you must submit to her. umele ukuba umthobele. Hallelujah. Because that is a channel God is using. Ngoba leyo indlela uNkulunkulu akayisebenzisayo. It's not her. Akusiyena. It's God using her. uNkulunkulu As you omsebenzisayo. submit to her, Njengalokhu you umthobele, submit to God. uthobele uNkulunkulu. And as you submit to God, Njengalokhu uthobele God uNkulunkulu, will continue to bless you more. uNkulunkulu uzaqhubeka Many people are akubusise. not succeeding Bonke abantu abangaphumeleli because they want to get something from God and they run away. yingoba bafuna ukuthola into uNkulunkulu bese babaleka. You want to receive something, you run away. Ufuna ukwamukela into nje uNkulunkulu And bese God uyabaleka. knows you before you to come to Him. uNkulunkulu bekwazi ngisho ungakafiki la. Let us cry to God. Ake sikhale Let us uNkulunkulu. trust God. Ake simethembe uNkulunkulu. Asking God to do something in 2 months. Simcela uNkulunkulu ukuthi enze izinto in 2 months. To give a testimony here. Ukuba phamisa ufakazi la. And a testimony which will go to shake the whole Meva shop. Ubufakazi obuzanyaka simeva mhlophe yonke. You know this lady I was saying from my child who the paper disappeared.
Uyazi lo wesimama ade utshena ngayo wasematshana owamaphepha lahle yakuyi. Namkhulekela kwathola umsebenzi. Ngamkhulekela uthola umsebenzi. Teacher. Wabothisha. Umsebenzi was not permanent job. Umsebenzi wakho ungekho permanent. And the contract come to the end. The contract yafika esigcineni. She came to me saying, "Mfundisi, the contract is going to end now." Weza ke mawutshena wathi contract izophela. I say, "No one will go to end your contract." Ngathi akekho umuntu ozoqeda i-contract yakho. She went and she continued. Either they were taken out, she's working now. Wahamba yena uyaqhubeka abanye bakhishwa. And the people they are asking Machana, wena uphethe yini umuthi wawuthola kuphi nina nithatha umuthi nambele. Abantu bamuza ukuthi kwenzakaleni umuthi wena awuthathaphi impela. Yonke nihamba kahle umuthi. Akufuni. Manje umuthi noNkulunkulu bafowethu. Umuthi noNkulunkulu ihlangana kanjani lezo zinto lezo? Obona khona lo baba lo 4 seconds lo 5 seconds. Abantu bonke bagcwele kuyo. Oh my God. But they don't see that there is a power which is above that. Kodwa ababoni ukuthi khona amandla ngaphezulu kwalawo. Which is mahala. Amahala. Need only you to open your heart to God. Adinga wena ukuthi uvule inhliziyo yakho uyivulele uNkulunkulu. You are going to pay to give him 20,000. Now he's driving expensive car. Bahamba bawumkhokhela 20,000 imali engaphezulu kwalezo. Balale nophuthu kungabe khona even nophuthu kuphela. Njengamanje ndrive imoto ezibizayo balale bona bekulungekho uphuthu. Yena ukudla kahle ngani yakhe. Yena kodwa ngapha yena udla kahle nengane zakhe. Why? Because we don't like to follow Jesus Christ. Yingoba asifuni ukulandela uJesu Kristu. Ozakimi nabamaningi uNkulunkulu akafuna lutho. Wozani kimi ngamaningi uNkulunkulu akafuni nje lutho. Ufuna nje uze uwe. Enzokusiza. Yena uzobe sekusiza. This is my message for you. Umyalezo wami lo ngineza wona. That God is able. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi. Don't look that way, never feel pain. Ungabuki nje ukuthi semeva God ngomhlaba. is able to change your life. uNkulunkulu uyakwazi ushintsha impilo yakho. This woman from Machana, Lo wesimama semajana. Sunday she was giving testimony Ngesonto bekade niyenza that ufakazi. they have money now. She wants to extend the house for 2 bedrooms. Ukuthi njengalokho esenayo imali manje sefuna extend indlu. They bought all materials. Sebeyithenge zonke izinto All zokwakha. materials for 2 bedrooms. Zonke izinto They need now only to start business. sebeyithengele sebefuna uqala nje manje bekhamba. And they are asking, where you get this muti? Abantu bambuza ukuthi uthole khona lo muthi. Say, I got in my muti in Bebe, in Dropen, in town, in Panem. Uthi ngitholile mina umuthi wami lapha edrobheni empangeni. In the church called Aparo. Ebandleni elibizwa ngokuthi Aparo. Is where I got muti. Ilapho engithole khona And I umuthi. saw many people from my channel, they are coming. Ngibona abantu abaningi asebevele ematshana sebeyeza. And when they come to me, Uma befika kimi I see problem. ngithi ngibona I see inkinga. problem. Ngithi ngibona And the inkinga. problem must leave you. Inkinga kumele When they kushiye. go home, they are dancing. Uma beyahamba bekhaya bayadansa. Mfundisi, we are okay now. Hallelujah. I want you to understand that. Let us give ourselves to God. Ngifuna ukuthi uqonde simele ukunikela impilo yethu I know kuNkulunkulu. some of you are Christian for many years. Ngiyazi abanye benu bangamaKristu iminyaka But I eminingi. want you to see beyond what you were believing God for. Kodwa ngifuna ukuthi ubone ngaphezulu kwalokho obukade umkholwa khona uNkulunkulu. Believe beyond that. Umkhole ngaphezulu kwalokho Believe umkholwa. beyond that. Umkhole ngaphezulu And kwalokho. as you believe beyond that, Njengalokho ukholwa ngaphezulu God kwalokho. will be manifested in you. uNkulunkulu uzakuyibonakalisa In the kuwe name of Jesus Christ. egameni likaJesu. God bless you. uNkulunkulu akubusise. God bless you. uNkulunkulu akubusise. I can speak until tomorrow. Ngakhuluma kuze kube But it yisasa. will not help you. Kodwa ngeke Let kusise. me give you this package Ngangineze lokudla and go to meditate. bese uyodlinza khona. From tomorrow, Kusukela kusasa. let us start how we go to win soul for the kingdom. Ake siqale sicabanga ukuthi siza kufinyelela kanjani Everyone to look the way to bring only one person Sunday. wonke umuntu njengoba acabanga ukuthi uzakumletha kanjani umuntu Only oyedwa one nje person, ngesonto. invite one person. Acabanga uzamletha kanjani umuntu oyedwa ngesonto. Sunday. Ngesonto nje. Don't want to take someone from the church. Ungayothatha umuntu osebandleni. Because we are not here to fight with pastors. Ngoba asikho la kuzolwa nabefundisi. No, it doesn't help. Cha cha.
Look, someone who doesn't go to church. Bheka umuntu othize ongayi enkonzweni. That person who doesn't go to church, bring the person. Lo muntu ongayi enkonzweni umlethe. Because the one who goes to church, praise God. Ngoba lo enkonzweni hayi umuntu Unless if he's going to those church which don't believe in Jesus Christ. Ngaphandle maya kula masonto ngaqonde kahle angamthembi uJesu Kristu. Amene bazalwane kufanele sibeka kahle lampela lapho if bangasindisiwe kufanele sibahambise kuJesu. Uma bengasindisiwe kumele sibalethe kuJesu Kristu. Amen. Labafana nabasisa kwiZayoni. Ilabafana wabusana izayona. Isikhubu yazi ukuthi Sikhathi libuka isayona libona wena akwazi ukwenza konke. Doesn't say that Zion is wrong. No. Akusho izayona ziyabheka. But baningi namhlanje basuka kuNkulunkulu bahamba kusinto. Ora baningi abantu abasukile eNkulunkulu bahamba ngendlela yesinto. Lapho sekufile. Because umuntu walethe Zion welcome to America the way babe basindisiwe nampela. Ngoba abantu abalethe ibandla leZion eSouth Africa babesuka le manje indlela yasamala lebekhulu kakhulu. Abantu uDobo abalutholanga bathola ulwazi manje baqala ukusebenzisa ulwazi lwabantu. Ngenkathi ibandla leSizayoni lesabalala baningi kakhulu uGcobo akusange safinyelela kwabanye abantu abagcina sebehamba ngolwazi. Abafowethu bona semanje kunye isangoma ikhona inyanga ikhona bonke bayakhonza indawo siyezulwini hamba bayahlabelela ezulwini sangoma yezulwini ko. Hallelujah bazalwane. Iqiniso bazalwane. But abantu we don't like to speak it. Why? Because abafowethu abazali bethu bakhonza khona. Emini bazalwane. Bathi iqiniso lona. Ngeke uhambisa ninyanga niyakita ninyanga uthini nihamba endlela yo. Sizohamba nayo ngoba siyenza kanje. Hallelujah. Because inyanga izoyenza kanjani. Futhi izokhuluma. Kodwa phakathi lento ayihlakani. Kufanele ukuthatha ushukela. Ufake itiye lakho ufake ushukela, ufake imisawuti. Lethiya ngekuphuza. Ayihlangani. Hallelujah bazalwane. Ameni mazi kufanele sicela uNkulunkulu asinikeza amandla. Siba abantu baqondile kuJesu. Amen. Singahlanganisi isawuti noshukela. Because isikhathi sizohlukanisa. uNkulunkulu uzosibona. Thini abantu bakhethiwe bona. And isikhathi uNkulunkulu thini wami ukhethiwe. Noma izohlangana nayo. Ummemeze kuphela. Amen. Ufana nengane isikhathi ubaba uselapha endlini ingane pheko ephandle lapha. Baba! Isikhathi ulale ingane yakho uzophuma lapho ujijima. Baba kumsize. uNkulunkulu naye kanjalo. Amen bazalwane. Abayimazi indlela indawo ziningi thina sizisusa kuNkulunkulu indlela siphila nayo. Ubuka umuntu ubuka like umuntu uthi ubuka lengane. Wena ngeke uhlabelela wena uNkulunkulu. If you are not uNkulunkulu uzomsebenzisa. uNkulunkulu akabuki degree, uNkulunkulu akabuki imoto, uNkulunkulu akabuki umuzi muhla, uNkulunkulu akabuki imali, akabuki ukufunda. No. Isikhathi sifika kuNkulunkulu ubuka inhliziyo. Amen bazalwane. So ungasabiswa umuntu uhamba neimoto zibizayo. Sefuna sikhulume nothi sizithole. Kodwa if unganayo ungasithi uNkulunkulu ngeke umsebenzise, uzokusebenzisa futhi kahle. Labo bahamba neimoto zibizayo. That is why abafundisi banamhlanje baphuthela imisiso sikhulu kanje nokhulu ngabasakhule. Ngeke sabisa umfundisi kuphela. Ubona yena Hallelujah bazalwane. I want you to understand that fanele silangazelela le yaphezulu. Ngifuna uqonde ukuthi simele ulangazela ngaphezulu. That is how God will go to use us. uNkulunkulu uzasebenzisa kanjani. May God bless you. uNkulunkulu anibusise. May God keep you. uNkulunkulu anigcine. May God give you strength. uNkulunkulu anikeze amandla. I was so excited to see how you were singing. Bengade ngithokoza ukunibona indlela enihlabelela ngayo. And I want next week Sunday to sing more. Ngifuna ngesonto ezanihlabelele kakhulu. From now I am going to this woman to go to ask my chairs. My chairs must come here this week. Kusukela manje ngiyahamba ngeko wesimame lapha ngicela ihlalo zami. Yes, they have to bring more chairs here. Kumele belethe la. Because the next week mina nibuza nisibongo manje seniqedile manje. Cela sichase igama lakho futhi. Ngizena ka ubona.